Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubabe nakumake bapostoli bami. Ngiyambonga uNkulunkulu onginikele ithuba. Ngibingelele nakubazalwane bensabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nakubazalwane basekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngelesine ngendele babe i-voice note. Ngitibona ngiyinzanzane, ngibona nginebadala kodwa ngibona kahle ukuthi ngathi angikakamukeleki. Ngiyaninwa ngibona ukuthi ase ngihlanganise nababe ngikhulume nababe ngithi babe ngicela ungi-ede ensabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngisabhalela babe noma ngisamendela i-voice note, ngivele lo mtimba wonke ushise, inhliziyo yami ishaye kakhulu ngathi itawuphumela ngaphandle. Ngichuche wonke lo mtimba ngithi kumbe ngilokuthi ngilele ngibheke edulu bekungu 8:30 ngilale ngibheke eceleni. Ayi kufanane bazalwane, cethe kwendela babe ngilale. Uma ngilele ngibone kunantombazane lome phambi kwami ophethe isibuko, athi buka la eceleni, uyambona lo nangu lo ngithembi lofana nawe nedi mina ngine-short hair ngicetha kugunda, yena loya usesenetinwele letinkulu te-afro. Ukukhipha emehlo vele kwangathi uyasaba nje, uyathusanyana akafani vele straight nami. Ngibone kahle ukuthi masekusile ngibone kahle ukuthi sho ukuthi bekulidimoni beliphuma kimi. Leli gama leli liyangimangalisa inzaba. Bazalwane kusesenjalo kube ngilesihlanu. Ngidlulele esihlanu kwathi ngelimgcibelo ngathatha inkonzo yomkhosi. Ngangena le 3 days yami ngithandaza ukuthi inkosi kanzothini ngempilo yami. Ngisathandaza abantu babakethu, uNkulunkulu angikhombise isimanga. Ngithi mina sho ukuthi uNkulunkulu unakho njana uthi ngoba uthinte wena utawufellowship uma ukhuluma na-apostoli. Ngifuna ukukukhomba ukuthi udawenza kanjani. Ngithi ngisalele bazalwane ngelanga lekucala ngithethe umkhosi, ngibone kubekwe iBhayibheli lelibovu estradini. Ngibone amadoda lamabili emile agcoke impahla letimhlophe, umNazaretha. Ngibone bagcoke umNazaretha. Mothi lo mNazaretha udlula elidvolo, kodwa la ngendasi kwelidvolo ngibone ukuthi ikhala yala bantu banjani, bahle bamhlophe lokho ngathi bageza ngelibisi. Ngithi Nkosi sho ukuthi ngiphume estradini. Bazalwane ngive kwangathi la kimi angitshelwa ngumuntu, kodwa ngive ukuthi indzawo la sengidawuphila khona kusestradini mangabe ngingakakhona ukugibela ngiye kubabe ngiye enkonzweni ekhaya la kunabo mfowethu nabo dzadzewethu ngiyobona abadali bami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuleka ngendele kona. Buningi ubufakazi bazalwane, buningi ubufakazi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele bonke abazalwane ekhaya lezwi. Ngibingelele ubaba uNsibande kanye nomama Ntsibande. Ngibonga uNkulunkulu ngomusa senzele wona, wasinikeza abazali bethu abasivulayo engqondweni, basifundisa ukuthi simkhonze uNkulunkulu ngey'nkathi zonke. Ngiyabonga basivula amehlo kamoya. Bantwana bakaNkulunkulu ngicela ukuletha lo bufakazi, ngabe kudala ngibulethile, ifoni yami isale yaba nenkinga. Bantwana bakaNkulunkulu kuthe ngelinye ilanga ngilele ngiphupha ngigwinywa yinyoka. Uma ngizwa lokho ngiphupha ngiyazizwa ukuthi ngigwinywa yinyoka, kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngizwile ukuthi ngigwinywa yinyoka. Uma sengingaphakathi le nyoka yadabuka, mangingena ngaphakathi le nyoka yadabuka, ngakhona ukuphumela ngaphandle kwaba ukuphaphama kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu osilwela izimpi zasebusuku silele singaboni. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu, umama nobaba entabeni yendlu kaJehova yabonelelwa ekhaya lezwi. Baba, kulezi nsuku bengisegoli, indodakazi wami unendlu edrobheni. Baba, khona umoya kade uhlupha kakhulu, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi usithwalile wayiveza lo moya, umuntu eqhuba udustbin ngaphakathi. Uma ngibabuza nabo ngithi kuhamba kanjani, bathi-ke bona mama kuba kanje. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosithwala kukho konke-ke bathandekayo. Ngiyamcela uNkulunkulu abaqhubeke nathi, basigcine basindile baphilile. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya
lakababa uMsibande. Ngiyabingelela ubaba nomama nabantwana. Ngibingelele ikhaya lizwe. Ngibingelele indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga baba. Umkhuleko baba siyawubonga. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela akusebenzisa ngayo. Siyayibonga kakhulu indlela uNkulunkulu akusebenzisa ngayo. Le mkhuleko le iyasiza baba. Iyasiza ngendlela eyisimanga. Ngingaphelelwa ukudla la endlini. Kwasho ukuthi ngikhuleka bona baseRoma 10:9. Bese ngiyakhuleka ngemva kwami umkhuleko wami. Ukusa kwayizolo ngamtshela uJehova ngathi Jehova ngicela ukuthi ngingene emkhulekweni. Angizokudla ungangiphendulile. Nangampela izolo ngangena emkhulekweni izolo. Ngathi angidle. Awu ngiyafika ekhaya sekukhona umuntu onginikeza 1,000 othi ngiyothenga ukudla umakoti uyothenga ukudla ngalelo 1,000. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu. Ngathi awu Jehova mkhulu baba, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu baba ngomkhuleko yakho. Nangezifundiso zakho baba, sibonga kakhulu baba. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine njalo. Asigcinele wena baba, siyabonga. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu nangalolu suku angiphe lona. Ngiyafisa nje ukuthi ngidlulise lokhu ukuthi uNkulunkulu ube nami kakhulu, uhleze nami insuku zonke zokuphila kwami. Esikhathini nje sonke ngizothini kulonyaka nje ngakwezezimali kunzima kakhulu empilweni yami. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nami kwaze kwaba manje. Ngiyambonga kakhulu. Ngize ngaze ngathatha isinqumo ngo-August ngangena emkhosini ka-21 days ngibika yonke inkinga yami la endlini. Ngambonga uNkulunkulu ngoba ngikwazile ukungena ngaze ngawuqeda umkhosi. uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Kulokhu-ke besiye enkonzweni zabesifazane nje. Ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke ukuthi nasey'nkonzweni angiphuthi. Hhayi ngoba nginemali kodwa nginayo, ngisuke ngingenayo ngempela futhi uNkulunkulu osuke azi. Kodwa kusuke kusohlelweni lakho ukuthi ngihambe. Kuthe-ke manje uNkulunkulu wangibusisa ey'nkonzweni zabesifazane, ngibuye nje ngishintshile. Kunomehluko omkhulu namanje ngiyawubona. Njengoba kade kuyi-payday nje ngoLwesihlanu, uNkulunkulu ungenzele umangaliso engingazi ukuthi kwenzakaleni. Ngithe ngithandaza nje sisanda kubuya ey'nkonzweni. Ngathi Nkosi, isimo sami uyasazi, sisobala phambi kobuso bakho. Sengikhulekile futhi ngakutshela yonke into. Ngilindele kuwena ukuthi ungiphendula kanjani. Sekuthi ngoLwesihlanu ngifonelwa abaka-Liberty Life. Bangitshela ukuthi sebecheckile zonke iy'kweletu zami. Badiscover ukuthi ngiya-overcharge-wa. So bacela ukuthi bangilungisele, bakhansele wonke ama-interest amakhulu abebe-charge wona. Hhayi, bayenza-ke i-process-ke bayenza nanebhenki lami, amabhenki ami. Bakwenza konke, bakhonfema kwakhonfemwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. I-process izoqala ukusebenza ngenyanga ezayo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabulisa kubaba noma ngibulise ebandleni, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibulise ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kade ngilalele inkonzo yaseLotheni.
ngizwile ubaba ethi lolu suku abakade beye ngalelo 10 way selikhohliwe, kodwa usisi wakamkhumbuza ubaba uwakaMagwenyane. Ngiyabuka nje uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe, umnikazi wegroup, ngoba uyasiqonda thina ukuthi sabantu futhi siyakhohlwa. Ngibuka nje ukuthi wonke umsebenzi wakhe unakekele yena, uzigadele. Ngikhumbula nami ngisaqala ukubhukha, ngithola usuku lokuvuma izono, ngabhukha ngoJanuwari 2023. Ngathola i-date yami yayingenayo inamba le efonelwayo, kodwa sathi sixoxa ngokunye sekuwo-April, ubaba wathi ngicela wabuza ukuthi senginalo yini, ngathi senginalo, ngasho ngalibhala ngathi nanto. Wangibhalela ubaba wathi ngicela ukuphi olunye futhi usuku, walibhala usuku lwahambisana nenamba-ke le efonelwayo. Nje ngiyasibuka nje isimanga, nakumanje nje kule nyanga nje edlule uJulayi ngifake umnikelo wokweshumi. Kwawukuthi angangawuthola umkhuleko, ngabuyela khona ngayo-check-isisa kahle ukuthi zonke iy'namba ngifake kahle, akugejanga yini. Ngathola ukuthi hhayi, konke kuqondile, ngamisa kahle. Ngase ngathi enhlizweni, hhayi vele umnikazi wemali uyazi, uyabona konke yena, anginankinga, uyena vele obusisayo. Ngazihlalela, ngangakhathazeka ngendaba yomkhuleko, ngathi hhayi vele kushuthi ubaba akabonanga, kodwa umnikazi wemali ubonile. Kuthe nje sekuyophela isonto lesibili, ubaba wavele wakhuleka egruphini straight. Ngasho ngathi nakho usebonile, engabe besibangaki angazi, kodwa nje yizona-ke izimanga lezo zeNkosi ephethe le group. Siyambonga uNkulunkulu ozigadela umsebenzi wakhe. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu Kristu. uSimangele Ngcobo lokhulumayo. Ngangenza i-VN, ngicela baba uba ungikhulekise ngoba kunento eyayihlala ifika lana for 2 years, ihlukumeze mina ney'ngane. Elokhu ngaqala ukusebenzisa umkhuleko, abaseRoma 10 verse 9. Ngiyusho emva kwakho, ngisizakele baba, kuthulekile nje, akusekho lokuya kusaba. Nanokuthi mase kufikile ngishawa uvalo, silala ngokuthula. Ngiyabonga kakhulu ngomkhuleko, ngiyabonga kakhulu. Engathi uNkulunkulu angagcina. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyakubingelela, ngibingelela ugogo nomndeni wonke. Cela ukuletha ufakazi. Ey'nsukwini ey'dlule bengigula, ngiphethwe umkhuhlane nje. NgoMgqibelo ngalalela inkonzo yakho yangoMgqibelo. Ngathi enkonzweni washo ukuthi uma sithi uJesu Kristu inkosi, zihambe lezo zifo, ziyasilalela zihambe. Nami ngaba nokholo, njengoba sisuka kwitimu yethu yey'nkonzo zabesifazane, ngakholwa ukuthi ngempela izohamba le fiva le. Ngasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngathi izolo ngivuke nje senginesisu kuphela, njengoba umuntu usuke ekhwehlela kube buhlungu nje isisu. Ngathi bekusayisisu kuphela. Namhlanje into engizwayo amandla, ngathi awakabuyi kahle. Obunye kodwa ngiyakholwa ukuthi inkosi izongenza ukuthi ngibe nawo amandla abuye. Obunye ubufakazi, before ngiye enkonzweni yabesifazana nje, lokhu ngafika ngicabanga ukuthi inyanga yami yesibili le, ngifike makuzoqala u-August. Bekunento nje ebusuku evele ifike la phezu kwendlu, noma
ihleli angazi noma ifika nini kodwa ebusuku bengiyizwa and ngiyisaba ngoba ngathi inkulu inesisindo. Uma ngithi uJesu Kristu inkosi ibingahambi, ngithi uJesu Kristu inkosi ibingahambi, manje bese ngisaba nje once kushona ilanga ngoba ngiyazi ukuthi ngilala ngedwa, lento iziwa yimina ngedwa. Futhi nokuthi baba, igama elithi uJesu Kristu inkosi liyasebenza kakhulu futhi linamandla. Ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi uma kuyikuthi ulisebenzisa ngendlela engekho right, mhlampe usaqhubeka nezono zakho, usenza izono zakho kodwa uyalisebenzisa ngeke lize likusize, ngoba nami khona izono ebezisangihlula. Njengoba ngithi uJesu Kristu inkosi mayihambe lento le phezu kwendlu ibingahambi. Nasemaphusheni mangithi uJesu Kristu inkosi, sometimes nje bekungenzeki lutho, bekungenzeki lutho. Yingakho ngisho ukuthi leli gama ngathi alimsebenzeli umuntu olisebenzisa ngeze. Into engikhululile kulento le ebeyila endlini ukuthi ngiye enkonzweni, ngakhululeka-ke lapho. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela uma, ngiyabingelela abazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyanibingelela bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Ngizonqamulela-ke bazalwane nokho ufakazi bami. Ngiphuthuma isikhathi, bengisemkhosini bazalwane ka-40 days, ngikhulekela umyeni wami. Iy'nkonzo zomkhosi wokubonga nokukhulekela abesifazane, iy'nkonzo zabesifazane zingifice ngisemkhosini. Bazalwane, kukhulume izwi nami lathi bazalwane, wena usemkhosini wokukhulekela umyeni wakho. Lo mkhosi wokubonga wena awukho kuwo. Ukuthi usemkhosini akusho ukuthi ungenile kuwo. Lathula bazalwane. Laphinda futhi ngathuka kakhulu-ke bazalwane, kakhulu. Laphinda futhi ngomkhosi wokukhulekela iy'nkonzo zabesifazane. Izwi lithi wena awungenile kulo mkhosi, kodwa usemkhosini wokukhulekela okomndeni wakho. Celani khona nizophiwa. uMathewu 7 uvesi 7 no-8 no-9 ngiyocela abazalwane bayifundele kugcine ku-10. Ngale nkathi lisho njalo izwi, ngathi mina ukhuluma izwi kwavela ukuthi uMathewu lathi ningangihlanganisi nokwenu, imikhosi yami neyenu. Abanye kini bayangihlanganisa. Bese ngithi kimi, ngisho kimi ngaphakathi kodwa ngingaphimiseli, ngithi kanjani? Lithi leli zwi, imikhosi yami bayihlanganisa neyabo. Jesu Kristu uyinkosi bazalwane, imikhosi yethu yezinto zethu singayihlanganisi nemikhosi kaNkulunkulu esuke imenyezelwa inceku kaNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni kube yakhe imikhosi isihlanganise neyethu. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Apostoli, ngiyabingelela uBab'Tsibande, ngiyabingelela Mam'Tsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizoletha ubufakazi bazalwane, ngizoletha ubufakazi, ngizobonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle asenzela yona. Bengihleli ngingasebenzi, ngihleli ekhaya ngingasebenzi, but manje ngithole i-call
ye-interview. Siyakubonga Baba uNsibande, siyambonga nje uNkulunkulu ohleli kuwe, owenza ukuthi usifundise ukuhamba ebungcweleni, ukuhamba ngey'miso zaNkulunkulu. Baba uNsibande lo mkhuleko wangisendela wona waMeyi 18 lokuthi angihlale ngikusho njalo, ngihlale ngikhuleka njalo, bengikhuleka. Ngiyambonga nje uNkulunkulu Baba uNsibande, ngiyambonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibizele nje i-interview, ngiya kwi-interview, ngiyamkholwa futhi inkosi uJesu ukuthi nje uzohamba nami. Ngiyamkholwa ukuthi sengiwutholile lo msebenzi. Ngiyabonga bazalwane, siyabonga Baba uNsibande. Masusho nje ukuthi enene mawusekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova, azi ukuthi ngiyakukhulekela ukuthi uNkulunkulu angenelele kukhona konke enikukhulekelayo. Hey Baba, siyabonga, siyabonga imfundiso mama Nsibande, siyabonga imfundiso nje zokuthi siyabantwana baNkulunkulu fanele simkholwe uNkulunkulu, silikhole izwi lakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.